Amen, bazalwane. I thank God, bazalwane. Let me go straight to the word of God. Because the message that God has given me today, bazalwane, unginike uNkulunkulu into ezintathu esizokhuluma ngazo. Ukumfuna uNkulunkulu, ukuweliswa uNkulunkulu, sizomfuna bese siyawela. Bese kuba i-accommodation, we will accommodate God. We will sizoba ne-capacity yoku-accommodate uNkulunkulu. Because the God of the last days udinga uku-accommodate. Fanele sikwazi ukuba ne-capacity yokum-accommodate. Alikho ihlo eselike lakubona. Ayikho nendlebe esike yezwa. Ayikho nengqondo esike yakwazi ukucabanga. Akukaze ukuthi ngishiqatha ngisho enhlizweni yethu. Lokho uNkulunkulu akulungisele abantwana bakhe kulezi zikhathi zokugcina. Now kuzodinga ukuthi asisize ngegrace yakhe, asifake kuleso state, kuleyo ndawo yokwazi ukum-accommodate. Yo. Okay. Ngiyambonga uNkulunkulu bazalwane okhulume ngomkhonzi wakhe ubaba uSibiye ekseni, ngoba ukhulume into e-inline with lento engifuna ukuzoqala kuyona, because zizoba ntathu lezi zinto ngifuna umoya engcwele asisize silandelanise. Ukumfuna uNkulunkulu, bese uNkulunkulu eyasiwelisa, bese siyam-accommodate. Precious Lord, because siwela naye. Noma sesiqhubeka sihamba naye uhambo, sidinga ukulokho esimaze njalo. Ngoba ekuhambeni noNkulunkulu khona lento ekuthiwa ukulahlekelwa ukumazi uNkulunkulu endleleni. Ngenxa yokuthi la siqala khona ukuwa bazalwane, masihamba noNkulunkulu la khona sisitshethe siyamazi khona. Ukuqala lokho. Into owazi ukuthi mawusuthi wena usuyamazi uNkulunkulu, sekukuwa ke lokho. Ngoba fanele uNkulunkulu lokho ekumangaze njalo. That's why simfuna njalo. Ibandla ke bazalwane lihamba laphume kumfuneni uNkulunkulu. Ike yakhulunywa lento kimi ngayitshela umoya engcwele hayi message yami nje. Ngayikhuluma nomkami sathandaza, sakhala enkosini. Sengiyathola manje hayi no, imessage yebandla. Angifundela umkhosi kaNkulunkulu bese uyangithandazela nje amavesi awu3 uJoshua chapter number 3 verse 5 to 7. Bese siyathandaza. Then I will read other Bible verses here bazalwane sesiqhubeka nenkulumo. Amen. Joshua chapter number 3 verse 5. Awuqale nje ufunda verse 5 kuphela okwamanje. Verse 5. Yes Lord. uJoshua wathi kubantu, zingcweliseni ngokuba kusasa uJehova uyakwenza izimangaliso phakathi kwenu. Thank you Jesus. Awuphinde ukhuleke baba. Baba izwi lakho linamandla liphilile linguwe uqobo. Nasemini baba uthongcwele sondle ngalo ukukhuluma ngenciko yakho njengalokho okuthanda nguwe. Uthulula inhliziyo yakho njengoba injalo. Sipheke inhliziyo uNkulunkulu wethu yokwamukela izwi lakho nendlebe yokulalela izwi lakho. Sibe yilabo abalizwayo belenze egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen. Whenever uNkulunkulu ezowenza izinto ezinkulu usibizela kwi-consecration la khona siba set apart for him. Esingcwelise. Now kunezinto bazalwane uNkulunkulu azosikhipha kuzona. There is a special grace today. La khona sizokhishwa khona kuma traditions. Eyintweni eseyijwayelekile. Kunohlobo uNkulunkulu alivusayo oselikhathele ilento ye-status quo. Eyintweni zenkosi. Lento nje yokuba normal. Yabo lento yokuba harmless. Lento nje yokufana nje yabo. Yabo kube nenjwayelo. uNkulunkulu kube sengathi uyajwayeleka. Now kunohlobo oluvuswa uNkulunkulu oselikhathele ileyo nto. Ngikhona bazalwane? Now uNkulunkulu is about to turn us into a weapon for the last days bazalwane kulama last days esikuwona
kule last revival engazi bonakala emhlabeni. Now sizoxoxa nje bazalwane sibukizwe lenkosi, but khona ezinye izinto ezihambe zahamba zarobheka zatshontshwa isitha abantu bayitshela ukuthi kusayikho kade akuseyikho. Yabo, one of the things ezihambe zahamba kwangathi ziyatshontshwa, into itshontshwe ubuyona ukuthi yini igcina ibizwa ngenye into. One of those things i-worship. I-worship. I-worship bazalwane akuyona ingoma. I-worship. Now uThixo uzolungisa lokho futhi. Mawubuka uJehoshafati bezohlaselwa, lithi izwi lenkosi waqala washayeka ngobuso phansi. Waseqala i-worship ke lapho. Ngamanye amazwi i-worship is state of the heart. The time ushayeka phansi ngobuso uthi uNkulunkulu wena superior mina ngi-inferior. Unamandla mina nginamandla. Seqala i-worship. Sisekude kabi ukufika engomeni. Walibiza ibandla walibizela kuleso state ukuthi ake sishayeke phansi ke sifuna uNkulunkulu. Ukufuna uNkulunkulu uthandaza i-worship. Ukufuna uNkulunkulu ngomnikelo i-worship. Ukufuna uNkulunkulu la e-altar uzoyinikela enkosini i-worship. The time uncipha wena ekhula yena, that is worship. Uyahamba lapha ibutho likaJehoshafati lihamba liyafundiswa kuthiwa alilalele, ukulalela i-worship. Kuthiwa balalele bazoba established. Kuthiwa abezwe ingcebo kaNkulunkulu, they will prosper. Banikezwa lento yokusubmita. I-worship. Ngamanye amazwi i-worship i-lifestyle. Impilo yomuntu othobekile i-worship. Bamfuna uNkulunkulu, that was worship. Wathi beqamba bafike engomeni, they are a weapon. Because kuzo zonke lezi inkonzo zokuthobeka bebelolwa. Hayi Nkosi yami. Now bazalwane uNkulunkulu izinto azosibuyisela kuzona kune restoration ye worship ubuyona i-worship. In such a way that even abantu abama la phambili besilide ngoba bephiwa amaphimbo amahle, they are not supposed to be called worshippers. They are supposed to be called praise ministry team. By ministry of praise. They minister in song. Ama worshippers thina sonke. Esizithoba uNkulunkulu. Because kuyenzeka bazalwane bebizwe ngama worshippers bengakaqali. Yabo, bengakaqali kwaqala nje uthola ukuthi ngizothini? Uthola ukuthi baphiwe. Lento kubona yengoma into yokwenza imali. Bese kugcina nendlu kaNkulunkulu isiphenduka igigi. Yabo. That's what has happened. That's why, because fanele sikhumbule phela ukuthi uLucifer wakuyiministry anikiwe yona. Manje kufanele singayiphambanisi into yokuworship uNkulunkulu siyibize ngenye into, because a worshipper is a worshipper at heart. At heart. uDavide njoba worshipper ucela inhliziyo ehlanzekileyo kuNkulunkulu. Yabo, uyasho ukuthi lenhliziyo yami iphukile futhi idabukile. Uthi nami I am broken, because a worshipper is someone that is broken before God. Now, i-worship ubuyona bayo uRomans chapter number 12 verse 1, nikelani imizimba yenu kuNkulunkulu. That is worship. That is worship. Now, uNkulunkulu manje bazalwane kulezi ikhathi zokugcina usibuyisela kwi-worship. La khona sizoyinikela kwi-agenda yakhe. Ayaya. Sibambe syllabus kaThixo. Yabona bazalwane masingafunda kuJesu. uJesu uthi lokhu babengibone kwenza ikona engikwenzayo.
Hawu, okusho ukuthi uJesu ayikho into ayenze emhlabeni engaboni ubaba eyenza. Wayengenakho kwakhe. It was worship. Kwaze kwaba sekufeni ukufa kwesiphambano. Waya kubhlungu. Ngoba yabona iworship ayibuze enyameni. In worship you soldier on. I-worship ahlathi into yamasosha. I-worship mayethu baba la kwakufundwa incwadi zomthetho zeTorah zonke zo5 bemile. Kwenziwe exhortation bemile. Those people were soldiering on. Because izinto ezihamba zasisusa enkosini yile nto ecathi into kaNkulunkulu sizowenza noma kanjani kuyona. We are no longer worshippers masesenze njalo. Once safika into kaNkulunkulu saba nama excuses ukuthi siyitreat noma kanjani asisamworshiphi uNkulunkulu lapha. Sesigudlukile. Sesiyasonta. Because nathi bazwa into uNkulunkulu azoyiqeda kulezi zikhathi zokugcina. We thank God for the grace. Yokuzoqeda lento le. Yokuthi ema university siyahlala siattend ama lecture azaphuma ebusuku. But mase kuzo ezwini laNkulunkulu siya complain. Sibhizi kakhulu. We are not the kind of worshippers uNkulunkulu azowavusa kulesi sikhathi uma sizoqhubeka kanjalo. Bazalwane, uma ufuna ipower yokuhamba noNkulunkulu ayikho enye indlela yokuyithola ngaphandle kokufuna uNkulunkulu. Mhlambe haleluya. Mhlambe into ehambe yasididwe ilama false preachers nama false prophets. Labantu laba bahamba banyenya bangena entweni kaNkulunkulu kwangathi benza yona bengakaqali. Kwakhona into eziningi abasiphuthumisa kuzo. Washawa izinto, washawa ngisho ishumi. Yazi bazalwane ishumi aziwona umthetho. Ishumi aziwona ayika phela bheka ukuthi zaqalaphi. Yeka nje mase zenziwa indlu kaLevi mhlambe ziyeke nalapha kumalaki. Buyela kuAbraham. Ubone ukuthi mayiqala eyikhipha, wayeyikhipha kwakwenzakalani kuyena. Wayihlangana nobani? Inkonzo yothando leyana. Inkonzo yokuthi ayibone ukuthi akayena owakhe. Ayibone ukuthi uownwa uNkulunkulu. So le nto iqhamuka from i-total surrender yokuthi angisiyena owami. Le nkonzo leyana uAbraham ayenza lapha. Now ziningi izinto ezihamba zangena evangelini zakhipha izinto eziyi-worship kaNkulunkulu. Uma ngabe uNkulunkulu kuAbraham letha umntwana wakhe uzomnikela la, wathi uAbraham ake nisale lana sisayo-worship uNkulunkulu. Because everything that is called obedience, i-worship le. Manje masiza uNkulunkulu ngakho konke okwethu nangalo lonke uqobo lwethu nangakho konke sinakho. We are worshiping God. Bazalwane uNkulunkulu akasho nokuthi ngicela ninikele uthi lethani because ngoba kwakona sikuthabathe kuye ukuze sizokhonza ngakho. Bazalwane kwa uqobo lwethu silinikwe uThixo. Ngisho nezingane ezikhulisayo kuzona ezethu sikhulisela uThixo. Into ke bazalwane ehambe yasishaya ukucabanga ukuthi okwethu. Vele umkhonzi kaNkulunkulu baba uhlala esho la ethi mawusaqatho kwakho ungakulethi vela kufuneki la. Uyowambuleleka. Ngoba uNkulunkulu ufuna okwakhe hayi okwabantu. Ne worship ayifuna ufune yakhe. My God. Hallelujah. Now lithi ke iziveko sasifunda khona ake sizingcwelise. Khona lento afuna ukuzoyenza. Now ke bazalwane umoya kaNkulunkulu nje bade khuluma ekseni ngoba ubusibiya. Kukhona into awufundela amavesi alandelayo amabili baba bese ngiqhubekela la lawalandelayo. uJoshua wakhuluma kubapristi wathi phakamisani umphongolo wesivumelwano niwele phambi kwabantu. Baphakamisa ke umphongolo wesivumelwano bahamba phambi kwabantu. uJehova wathi kuJoshua, namuhla ngizakuqala ukukukhulisa emehlweni abo bonke abakwa-Israyeli ukuba bazi ukuthi njengalokho nganginoMose kanjalo ngiyakuba nawe. Hallelujah.
wayesethi uJehova ngizoqala manje ukukukhulisa. Kwathiwa kuverse 6 abantu abawele. Now enye into esizokhuluma ngayo namhlanje sizokhuluma ngokweliswa. Bese uNkulunkulu bazalwane eyasikhulisa. Now iministry esizobona umoya engcwele yenza ngale grace umoya engcwele esizokhuleka kuyona manje. Sizobona ukukhuliswa ekufuneni uNkulunkulu. Kuzoshintsha ama appetite. Ngegama lika Jesu. Kuzongenwa kuma fastings. Kuzongenwa emthandazweni. Kuzoncipha uhlobo olibhorekayo malihlele emakhaya. Awuze ukuvakashelwa abantu bezoxoxisa indaba, bazokuthola ungabhorekile. Bazokuthola uthanda. Uyabona kuthiwa uSmith Wigglesworth le ndoda kaNkulunkulu kuthiwa wawuthi mawuyivakashelile mawukaphela 5 minutes uhleli engakuboni ukhulumani wayevela sakuthandaza. Omuntu umthandazo. Omuntu umthandazo. Uzubona ukuthi ngisenkingeni la. Maye wawuqeda umthandazo naxoxa another 5 minutes wabona lento enikhulumayo ayihlangene noNkulunkulu athi akubuyele futhi emthandazweni. Okusho ukuthi mawungawuthanda umthandazo uzogoduka. Ngathola istrategy mangizwa leyo ndaba ukuthi hayi abantu sengizobaxosha kanjani. Mabe ngivakashela nje abantu mayizongikhulumisa indaba ngizovela ngithi ayasithandaza ncike Nkosi. What a polite way of ukuxosha abantu mabe ngamfuni uNkulunkulu. Ngoba abazana asezukwazi ukuba nabangani. Sezukwazi. Isikhathi esesingena kusona asisavumi. Bazalwane kudlaleke ngathi kakhulu sabambezeleka. Sabambezeleka sakhuluma izinto eziningi ngoba umlomo lo nje obukhona nje udalela ukuthandaza kahle kahle. Ingakho uyithola usukhuluma indaba. Udalela ukuthandaza umlomo ngempela udalela ukuthandaza umlomo. Manje ugcina uyithola usuthandaza ngoba angazi awukho kule ndawana efana ngabe ubekeke kuyona umthandazo. Uzokhuluma indaba ke vele zikubambezele. Zikulimaze ugcina usulimala ezindabeni. Ugcina usukhuluma izinto efana uyayithandazela. Ugcina usidiscussa ukulimala ngisho kwezingceko. Usuxabana uNkulunkulu into serious ke lapho. Ngoba uzovele uNkulunkulu akukhombe ekuthenini ifault yakho belimala. You are not in a position of prayer. Bazalwane masingabona ama messes imesse enzakala la ngenxa ungathandazi kwethu singathuka. Sambulelwe nje ukuthi awubuke izinto efanayo ngabe azenzeki kodwa ziyenzeka ngenxa ukuthi aniwona ama watchmen. Kuthiwa kuyisono ukungathandazi. Usho njalo umpriest kaNkulunkulu uSamuel uthi angifuni ukona uNkulunkulu ngokuthi nginganithandazeli. Ukubiza ngesono. Uthi angingoni nje uNkulunkulu ngokuthi nginganithandazeli sizwe sikaNkulunkulu. Okusho ukuthi kunabantu abazofa ngafanele befe masingeke endaweni yethu yomthandazo. Hallelujah. Okay bazalwane awuthi ngene kwi context bazalwane umoya engcwele ukhuluma ngalento ukuthi uNkulunkulu asimfune. Nansi ke bazalwane uNkulunkulu into ayikhulumile yabona leli verse elinguMatthew 6:33. Seek first the kingdom of God and his righteousness and all these things shall be added unto you. Kukhona into bazalwane eyenzakalile ngicela ngizwe kahle ngomoya bazalwane. Kukhona into eyenzakalile kithi silibandla. uNkulunkulu wasinika imisebenzi wathi asisebenze, wasinika amabhizinisi wathi asibe namabhizinisi. Sadivetha bazalwane ngenxa ngoba ngisho ukuthi ama tradition kuneyimisa kumele iphule namhlanje. Kuneyimisa kumele iphulwe namhlanje. Angazi noma ukhona no amen. Thank you Holy Spirit. Kunezinto esithole sesizenza thina ngale mali esinikwa uNkulunkulu. Ngalamandla esinawo ukusebenza. Bazalwane ngicela ngizwe ngomoya. Mhlawumbe izothanda ukuba buhlungwana lento. Ake ngiqale la. Akufanele sibe namabond ngokomthetho kaNkulunkulu. Akufanele. But ungakuthathi nje ukuthi mhlawumbe uNkulunkulu uzongizwa ukuthi ngizama ukuya apply ngakhona. Akufanele ngabe sithenga imoto ngamabhenki. Akufanele sibe nezikweletu. That's what I'm trying to tell you. Yabo. That's what I'm saying. But this is what happened. Nansi into eyenzakalile bazalwane. Ake ngiqale nje ngomuntu osamusha ohlala kubo. Athola umsebenzi. Usefuna ukushiya kubo. Ukuyothola umuzi wakhe. Akukho wrong lokho. But
umbuzo ukuthi timing yiyoni. Nakho ke lapha bazane sirobheke khona. Ngakho ithi lento ngicela uyizwe kahle lento. Uhambe mhlambe ube nomuzi wakho, that is very good. Esilungwini nakhona. That is very good. Ube nemoto. That is very good. Bese uyakinyeka uzikweletu. Okay. Abe negrace uNkulunkulu. Akukhiphe. Upaid up umuzi, upaid up imoto. Immediately mfowethu uqeda upaid up imoto, usufuna iMercedes. Ngifuna into ukuyikhuluma nje kahle, ngikhulume nje kahle. Ngikhulume nje kahle nje, sikhulume nje kahle bazalwane. Ngifuna sibone for what it is, ukuthi kusuke kwenzakalani. Uthi uqeda ukhokhela umuzi, usumncane lo muzi, usufuna omkhulu. Akukho wrong uku-upgrade, akukho wrong. But umbuzo ukuthi sekuyisikhathi sakho. Bese sirobheka sasabazana sifike kule level la khona sesirobheka in such a way that ikinye mfethu iMercedes noma ukinye umuzi wakho nama rate asemhlanga noma aseguphi eBhalito noma kuphi akinye in such a way that sekunzima ukuthenga iBhayibheli. I'm telling you, ngoba i-affordability yakho ibingasho ukuthi kufanele kube lapho wena. uNkulunkulu befuna ngalokho okutholayo kuyi-income ukhonze yena. U-afford lezi zinto lezi ongasayi-afford manje. UseBhalito. Ziphi zona izinto? Ukuya enkonzweni. Kune-budget nakho. Yabo? Kube nemvuselelo. Bazalwane ngikhuluma ngento mina uNkulunkulu angishaya ngawo nganaba. Le ngikhuluma ngayo. At the same time ngabonga. Athi before i-promotion yami ifike mawukuthi kuyeza ngoba uNkulunkulu angayakhuluma manje zingezi izinto zakho. Is preparing you for increase. Hallelujah. Kubhlungu bazana ukuba umzalwane onga-afford ngisho ukuya la eMidrand la eduze Magnet Faith Conference. Awu-afford. Hayi ukuthi awu-afford uqinyekile. Uyikinye wena. Noma bazalwane ngifuna ukuyikhuluma nje lento ibe simple ibe practical ngoba into abazalwane abashayeke kuyo. Uyibuza ukuthi ibisinani le moto le enginayo ka 200,000 ngoba sengifune emillion. Isifephi le? Eningixoxe bazalwane ngikho ezintweni zenu nasempahleni yenu. But ngiyala khona iscripture lesi sithi funana umbuso kaNkulunkulu kuqala siwe sesiviolatekile lapho. Ngoba uNkulunkulu ngalokho akunika kona uyafuna nawe ukuthi ukusale nemali. Ibe khona nje imali. Yeah. Ngoba lento bazalwane uyazi ukuthi ngendlela lento le ehamba ishaye ngayo ishaya ngisho imishado yabantu. Lento engikhuluma ngayo. Uthatha uMercedes ugolozile egarage angiqabani go endlini. Nupakile lapha ngiqabaniswa yiwona. Sekukhona izinto akusathenge ngisho ukudla la endlini. Yabona nje ulapha. Hey bazalwane. Njoba ulapha uMercedes ufuna installment sawo, ufuna upetrol wawo, ufuna i-maintenance yawo. Nina niyaxabana ngapha. Then ubese uyibuza ukuthi sifike kanjani la? Ngoba uthi omunye mfowethu umsomi engangisebenza naye kwenye nje umsebenzi sasiwenza wakhula ke wakhula lapha kwaDabeka. Ubazi kakhulu baba Mahlaba ngobukhelwane yabo. Uthi ke na mfethu ubona ama status ami la wa WhatsApp. Uthi mfethu ukhonza no baba Mahlaba kanti ngithi mina mfethu ngikhonza ngaphansi kwakhe. Uthi hey le ndoda yake yangenzela imanga mina. Ngake wathi leyo umuntu eyekhonzela uNkulunkulu nje wabuye esenomuzi. Eyekhonzela uNkulunkulu wabuye esenomuzi enikwe uNkulunkulu. Lo mzalwane akakhonzi uncoma ifaith uncoma uNkulunkulu onika umuntu olandela yena into. Umsomi lapha uthi ngabona enye into kulomzalwane ukuthi lo baba lo uyamphilela uNkulunkulu. Because bahamba bengahlelile beyokhonzela uNkulunkulu befuna uNkulunkulu umuzi wabalandela. Hey Nkosiyami. Hey. Manje khona lemfihlakalo esilahlekelwa yiyo. Yokuthi kube yithina esilandela imizi. Bese uNkulunkulu ekhupana nathi. Engasitholi. Sibe nama depression anganasidingo.
neyistress and angazi ukuthi umzalwane ufika kanjani ekuthenini abona abanye sebenento naye afuna ukuba nayo. Angazi sifika kanjani lapho. I don't know ukuthi ke lapho sifika kanjani lapho. Angazi kwenzeka kanjani lokho. Ngoba mase noNkulunkulu sibheke yena sineliswa uwe. Manje sibona kanjani ukuthi kama khona sekune fridge elikhulu sekufanele nami ngibe nalo la endlini. Sikubona kanjani lokho? Akubona ubuzalwane lokho. Ngikhona bangcwele. Bazalwane ukufuna umbuso kaNkulunkulu yabona nje ukumkhonza uNkulunkulu mina ngeke ngimbongele umuntu osamusha osahlala kubo ozowakhonza uNkulunkulu nje kubo oholayo futhi ohola kahle amkhonze nje uNkulunkulu ngoba untshontshe kulezi zinto lezi uzohlulwe ngisho ukusiza uma wakho ngo200 exakekile uma wakho kini umshiye lokushini uhlala lela uhlala khona uma wakho okuzalayo uhlulwe ukumsiza. Angisho ukuthi wrong nabazalwane ukuba nezinto akukho wrong uNkulunkulu uyafuna vele sibe nazo but khona la khona ekuba inkinga khona uma sesinazo nike nibone bazalwane into ukuthi ube nazo izinto mina ngusumilo nje thothi nginabantu abama siblings ngiqoka kahle ngiright nginuka kamnandi bona bayabonakala nje ukuthi baswele ngizile mhlawumbe khona ukusihlanganisile ekhaya mhlawumbe uma usibizile kubonakala nje mase kufika mina ukuthi cha ngingcono kunabo futhi ngifuna lokho ubebone lokho sengilimele okay lokho into esiyilindele ezweni leyo angazi ukuthi sithola kanjani sabazalwane angazi sithola kanjani into enjalo yokugwinywa yizwe nezinto zalo angithi ningizwe bazanti ngithe mina uNkulunkulu uyafuna sibe nalezi zinto kodwa ufuna zisilandele yabona ke ilama ambitions lawa ukuba ambitious ok wrong lokho ufune ukuyogcinywa izikole bese ubuyabuya uthi uNkulunkulu ni ufuna ukuthi unikwe uNkulunkulu uyinike wena ngoba igrace yokuthi lento uyithole kuzobonana ukuthi uyithenge cash. Ngiyazi ibhlungu bazalwane lento engishoyo kodwa izophula izimiso ezimbi. Kunezimiso ekumele ziphuke. Kunezimiso ekumele ziphuke. uNkulunkulu angathi ngasinika lento yokuba content. Lento okuneliso ukuthi yena ukhona. Unompostoli kaNkulunkulu inceka kaNkulunkulu umgcotsho kaNkulunkulu owasebenza efemini esifundile lo muntu lo ehola imali ukuthi angathenga imoto every month ngokwesalary yakhe angafuna ukuthenga imoto cash every month yena manga ngokomholo wakhe wathi uNkulunkulu you're not gonna buy a car uzohamba abantu abasebenza naye abamazi ukuthi uhola kangakanani abakuyi level yakhe babembuso wesilimo kwesiphukuphuku but that man of God uNkulunkulu wathi kuyena build capacity ngale mali le build capacity because I'm about to use you invest kimi mina uNkulunkulu idla isyllabus yasezulwini ngalezi imali onazo downloada into zami bazalwane mina lento ngisizile ngaba delivered from amanye ama trap bengisazongena kuona ngoba ngithatha isinqumo ngaxoxa nomkamathi mkami uNkulunkulu ke manje sizomkhonza ke manje ngoba fanele uafford ukuhambela uNkulunkulu einkonzweni zakhe afford nje uafford nje ukwazi ukuba no petrol uyokhoza uNkulunkulu ukwazi ukuthenga imaterial yezwi likaNkulunkulu bazalwane ayikho enye indlela ukuthi sihambe noNkulunkulu emandleni akhe ngalo ukuthi simfune ayikho enye indlela awekho ama shortcut now uNkulunkulu is preparing us for ubuyena because you need to have a capacity for God. You need to extend your territory for God. Uyazi ukuthi uShaka noma lokuzana uShaka ya awukwazi uShaka ukukhula mawuzofaka kuyitanki awukwazi ukukhula yabo iwhale ayikwazi ukukhula mawuzoyifaka kuyitanki ofisha abakhulu labo kodwa abakwazi ukukhula mawukwaba container. Now uThixo mangabe kunika iaffordability yokuthi mfune ufuna ukukunweba ngoba uThixo
mayifuna ukuhamba nawe engadla i-country yonke idla ngawe. Kunabantu kunalencane uNkulunkulu ebizwa igama layo uTommy Hicks. uTommy Hicks. Lo muntu lwana wadla iArgentina yonke for God. Wayigoqa yonke iArgentina for God. Wafuna uNkulunkulu kuyi-prayer and fasting for 40 days. uNkulunkulu wangam-encounter uNkulunkulu. Wadla wathi uNkulunkulu ngisayodla kancane ngizophinda ngibuyele komnye 40 days. Ngiyokufuna again. Waphinde wabuyela 40 days wesithathu. Efuna uNkulunkulu by the grace of God ku 40 days wesithathu. Wehla uNkulunkulu ngengelosi yakhe. Enye into efanele siyifunde emthandazweni. God is the Lord. Angeke eze ngesikhathi sethu. Okwethu umlinda. Uthi tarry, uthi Jesu tarry in Jerusalem till you are endued with power. Akasho ukuthi ipower izofika nini, amandla azofika nini. Lindani. Now ke uma uzoba umzalwane ongakwazi ukulinda izinto zakho uNkulunkulu. Sesho lezi esikhuluma ngazo ekuphathene nokuphila kwanganene. Uzomlinda kanjani Thixo? Because ngalesikhathi fanele ngabe ulinda uThixo ukhathazeke ngalutho. Ukenyoza ikweletu. Thank God that God is fixing into eyithile. Ngoba uNkulunkulu he wants us for himself. Kuleka bazalwane, there is a grace of God that God is imparting kule message to deliver us from yonke into esikweletu. Don't worry about that. Thank you Jesus. Ngoba once sakubona lapho esiwe khona uNkulunkulu unamandla ukusirestore. Once sabona savuma ukuthi inkosi siwe la uNkulunkulu bese yasicosha. Thank you Holy Spirit. uTommy Hicks bazalwane wathi mayihamba noNkulunkulu uNkulunkulu wehlisa ingelosi yafika kuyena yathi ngiyimvula yokuphila. uNkulunkulu uthi angize kuwena. Hamba uye eArgentina ufike ufuna usibanibani wakasibanibani. Umtshela uNkulunkulu ukuthumile eArgentina. Mayifike eairport akazi usibanibani wakasibanibani lo akamazi ukuthi ubani. Unikwe nje igama nesibongo wena. Mayifike eairport bamtshela bathi hayi lo muntu omfunayo wena ufuna upresident wezwe wena. Hamba ke uye Pink House ngoba kuthiwa eArgentina kune Pink House njengoba eAmerica kune White House. Wathi hamba uye lapha ePink House uzofika umthole bamyalela. Mayifika khona ufike head of security egate nithi ufunani? Uthi ngifuna umpresident ngizokuthiwa usibanibani upresident. Ngize kuyena ngithunywe uNkulunkulu. Bathi uzothini kuyena? Wathi ngihamba noNkulunkulu ophilisayo. Kuzophila abantu egulini kwabo bese kuphila neeconomy yezwe. Wathi lo muntu lo segate kala ngami ngoba mina ngidla amaphilisi eBP nginawashukela kumanje wabala izifo wabala wathi uTommy Hicks kulungile wamthandazela wabanja amadla uNkulunkulu waphila wathi mfowethu uhamba noNkulunkulu ngempela ngicela ukuthi ngesikhathi lesi kusasa ngalesikhathi ubusula kuzobe sekusethaphele iappointment. Mayifika nangempela president ngakusasa umfuthu president nawe uyagula uthi upresident mfethu ufunani ngizokuthiwa khona into ongifuna uthi ngihamba noNkulunkulu wempiliso. Uthi upresident wemfowethu lalela ke sengivale ngisho imthandazo mina la izweni lethu ngoba lo nkulunkulu othi wena uyaphilisa mina bese ngithi into engekho. Manje mawuthi uyaphilisa ngine cancer mina yesikhumba kumanje angisavele ngisho ku TV endabeni sengumuntu ogulayo ngigulela ukufa nomkame ekhaya uyagula. Manje awuqale ngathi nangempela bathandazela baphila. Emva kwalapho bazalwana upresident wathi uzobamba imvuselelo isikhathi singanani la wathi 12 days wathi ngizokubhukhela istadium nami ngizoba khona every day kuleyo mvuselelo. Bazalwane, the reason ngixoxa ngale ndoda kaNkulunkulu ngizama ukuya kule nto yokuthi uma uye wahlala noNkulunkulu uyamthola uNkulunkulu. Ake ngikubuze lo muntu uma uthi sithola istory sakhe yini yakuyamkhathaza about ama bookings e-stadium about ama sound system ngoba upresident wanede waphila wathi mfethu yonke into oyidingayo ngizokusethela yona uzoshumayela uNkulunkulu wakho omlethe la izweni lethu. Kuthiwa kwagcwala in the first week eqalile eshumayela uNkulunkulu ophilisayo kwagcwala ngalendlela yokuthi kwaba ne-overflow kwathiwa abantu abangaphandle stadium abathinta istadium kuphela bazophila. Mabeke bathinta nje indonga bathinta nje bazalwane
Bazalwane, we can name quite a few men of God. Niyabazi nani abanye? Oh John Knox, oh Babu Bhengu, oh Babu Cilizi, oh Babu. Amadoda ahambe noNkulunkulu. Wabonakala uNkulunkulu in their generation. Now, fanele uyibuzeke ukuthi ke ukulamba kwabo kwakukuphi labantu? Yini ababeyilambele? Ngoba kune level yokukhula ukhuliswa umoya ongcwele ekulambeleni uNkulunkulu ufike kule point la khona yonke lento enye uyibone ukuthi yize sengisho yonke lento enye le abantu ebabambayo ubone ukuthi oh ayikuyize konke nakhona bazana igrace leyo umoya ongcwele usuke sekunike ihanga yokubona uNkulunkulu for who he is ubone nje oh mangingathola wena Nkosi nginakho konke ngoba sifika la khona sisithi khona surely goodness and mercy shall follow us siwe sesifumene yena uThixo ndoda kaNkulunkulu yenza imanga phekwe imanga waze wambamba upresident seqedwele umvuselelo wathi mfethu awuze uhamba sengikubhukela istadium esikhuluma nazo zonke la ngicela ubambe imvuselelo ka30 lokuzani sorry ka3 months ilapho ke kwavele khona ibhedlela zavalwa ke iningi lazo ngobukhulu bazo bazalwane khona imvuselelo ukuthi mawufunda ngehistory kaNkulunkulu ehamba nebandla uthola ukuthi kwaya kwaphela icrime kwamanye ama countries kwathiwa icrime ayisangeni amaphoyisa nezigebengu bonke abantu bebezigebengu namaphoyisa sekuhlanganwe imvuselelweni sekuyakhonzwa ha bazalwane uNkulunkulu webangcwele we thank God for his grace yakhe for such a time as this because lithe izwi lakhe alikho ihle like labona ayikho indlebeke yezo lokho azokwe lokho esixoxayo sixoxa into esike sayizwa ihistory nesiyibonile nesikubonayo kodwa asozokwenza saze sikubone manje ke mntaka baba iba ready ukuthi uNkulunkulu akukhiphe kwi-comfort zone iba ready ukuthi uNkulunkulu ngoba mayizosebenza uNkulunkulu ngebandla lakhe ezosebenza ngathi singabantwana bakhe kuzofanele siphume kwi-comfort zone mawungakakhathali lezi zinto lezi ezikubamba ingakuyeki sengisho lezi zakini ufuzo lwakini izinto nje ubona ukuthi lezi zinenkanyana lezi kuna le nto ayiconsi yabona into ezincane lezi mawungakhathali yizo qhubeka nazo mfowethu kodwa kunabantu uNkulunkulu athi sebefuna ukuphuma manje kuma traditions there is a man of God ebizwa kuthiwa uNicholas Bhengu engathi mangizwa ngilalela ngifunda idocumentary yakhe kwathiwa lo muntu wayincengo ebandleni ukuthi athengele umuzi omkhulu nemoto enkulu athi akakufuni konke lokho uyibuza ukuthi umuntu onjani ongafuni izinto abantu izinto bayithanda kangaka usetholeni kanti lo muntu and mawuthi uyabuyela emuva ubona ama auditorium abawakha labo baba uyabona ukuthi hey madoda labantu babehamba noNkulunkulu bafowethu because babe selfless babengenayo lento ukuthi ngoba bazalalelani bazalwane uNkulunkulu mayekunikeza imali akakunikezeli ukuthi uyohlala kwi-mansion that is a cherry on top ukunikela ukuthi ube yiyona i-mansion wena angazi uma kezwakala ukunikela ukuthi uNkulunkulu mayekunika ama resources ukunikela ukuthi upossess igate ukunikela ukuthi udle isizwe for him upossess igate kusho ukuthini upossess igate kusho ukuthi uma ngabe kwazi ukuthi South Africa ibanjwe into ethile mhlawumbe kunamalokishi noma kunama cities eSouth Africa abanjwe iwunga utshwala ubufebe zonke izinto lezi witchcraft nani uma ukwaze ukupossess igate leSouth Africa ilapho khona imphefumulo khona ozoyiwina khona yethwa abantu abafana noBaba Renald Bonke babekwazi ukuwina ama souls in millions babesuke sebekwaze ukudla igate la leyo territory asebefike kuyona bazalwane akuyona imagic ayikho imagician engakhompyutha noNkulunkulu yabona bazalwane lesikhathi esesingena kusona manje lesi sekufanele kubonakale abakaNkulunkulu nabangasiba abakaNkulunkulu manje sekufanele that's why uNkulunkulu is getting us ready for what he has started to do already
Haleluya. So ke bazalwane ake ngiphuthume kanje. Isaiah 55 verse 6 to 7. Ngifuna leli verse silithathe silibhekise kuthina silibandla. Uthi uThixo mfuneni uJehova esenokutholo. Lithi nimbize eseseduze omubi makashiye indlela yakhe. Lithi nomuntu owenza okubi imicabango yakhe. Abuyele kuJehova. Uyakuba nomusa kuye. Yebo abuyele kuNkulunkulu wethu ngokuba uyakwenza ukuthethelela kube kukhulu. Before labantu esishumela kubona besindiswe ake kusizakale thina kuqala. Ayiqale kithi lemvuselelo. Khona izinto esibuye kunamavesi esibuye sifuna ukwakhipha siwanika abantu le ngaphandle abangakholwa. Hayi akhuluma nathi. Malithi Nkosi uma babizwa ngegama lami beyithoba befuna ubuso bami bephenduka endleleni zabezimo. Bevuma ukuthi abenzanga kahle. Ngiyakubezwa ngisezulwini bese ngiyaliphilisa izwe labo. Yabazalwane ukuhlala ufuna uNkulunkulu kunomvuzo phakade. Lalela omunye ubaba uyangixoxela kade ehambile le ngathi kule ko-Israel endaweni lezi uJesu ayiphila kuzo. Ngokwe location. Uthi khona le ndawo lekuthiwa intaba yemnqumo. Uthi mayifika khona uthi ungena nje uzwe. Ube konke uzwe ukuthi ngikuyipresence kaNkulunkulu la. Uthi kwesisikhathi kuba nesomiso lapha. Uthi kodwa still noma kukhona isomiso utshaliwe. Khona ipinashi khona amaveji utshaliwe kuyamila kuvundile. Kuvunda kunesomiso la. Ngenxa ukuthi uJesu ayiguqa khona. Manje lento yokuthandaza ufuna uNkulunkulu mfowethu it's a lifetime investment. Manje uNkulunkulu uhlale nami mfana ukufune mina. Uyazi wethini lapho. Kusala kukhulunywa ngendaba yokuthi uhambe noNkulunkulu noma ungasekho. Kusuke kungaphakanyiswa wena, kusuke kungaphakanyiswa abantu. Njengoba usibona simention abantu nje, ingoba we draw inspiration, siba inspired ukuthi bakhona abantu abahambe noThixo in our generation, in the previous generation. Abapostoli bakaNkulunkulu kwadinga ukuthi uNkulunkulu abavumele bepersecute, bezingelwe, bebulawe ukuze bethandaze. Because kuyenzeka ibandla lingene kwi-comfort zone. Lehle ekuthandazeni. Bese uNkulunkulu evumela intshushiso, inhlupho. Ibandla lihlushwe. Ngalesikhathi abapostoli sebebulawa beboshwa, ingalesikhathi ekwaqhuma khona irevival. Ekubhalwe ngayo namanje ezulu lenkosi. Yaqhuma ngoba behlushwa. Ngikona bangcwele. So bazalwane uthi ulokhuzane uAmose 5 uverse 4. uAmose mawufunda incwadi kaAmose ikhuluma ngabantu ababephila njengalezi lizwe siphila kulo nje amazwe la siphila kuwo. Uthi abantu bayaphila sekune corruption sekune greed. Kune violence anjabo. Zonke lezi zinto esizibona abazalwane. uAmose wathi mayebona zonke lezi zinto lezo. Ebona nokuthi abantu bakaNkulunkulu bahlubukile kuNkulunkulu. Sebe conform to the standards of this world. Wakhuluma indaba lapha na verse 4. Wathi ngokuba usho kanje uJehova kuyo indlu yakwaIsrayeli uthi ngifuneni bese niyaphila. Angazi bazana ukuthi yini ehamba yafa kuthina. Kwazi thina ukuthi yini le esihamba yafa. Bathu uNkulunkulu asimfune khona sizophila. Kuleyo area yempilo yethu esihamba yafa. Ngikona bangcwele. Mhlambe ukufa kungena ekuthenini ngithande kakhulu izinto kwangena ukufa. Kanti izinto zifuna ukuthanda thina. Ngoba webazana ukasho baba lathi zonke izinto ezinhle lezi bazana esizibona ngaphandle ngisho ama-mention lamakhulu asekhathele ukuhlalwa izoni. Khathele kahle. But ngenxa ukuthi thina asikho iposition. Uyazi ukuthi abantu abakhonza uSathane abanye bahlala ezintabeni iqhuqwa amakhaza. Kukhona ama rituals abawenzayo. Abanye bazila ngisho ukudla bedlule thina esikhonza uNkulunkulu ophilayo. Ngokufuna lento yabo engekho, into engekho le abayifunayo. Ukufa lokho abakufunayo. But kune power basuke befuna ukusebenza ngayo. Yobumnyama.
bese uthina sinento ephilayo bazalwane, sinoNkulunkulu ophilayo thina. But usikhumbule uNkulunkulu bazalwane. Usikhumbule emthandazweni. May the grace of God restore us. Hayi bazalwane, ngeke sisanqakisana manje ama-promotion nemishado namabhasi nezindlu ezinkulu. No, kuNkulunkulu. No, lezi zinto zikuNkulunkulu. Sizotshelana into eyodwa ukuze nentshumayelo ibe mfishane. Sizotshelana ukuthi ake sihambe siyofuna uNkulunkulu. Ngeke sanqakisana bafowethu, ngeke. Isikhathi asisavumi. Sekunqaba isikhathi. Ngoba nalento ama-miracle money bazalwane le ekhulunywa abantu ayikho le nto le. Ayikho le nto le. uNkulunkulu ukhulume ngokuthi wozani nithenge ningenayo imali nithenge ngakho ukukholwa kwenu. Manje uNkulunkulu ngisho nemali uthi nikeze ukaKhesari, nikeze uKhesari. Ngisho thuma uPeter enhlanzini. Ingoba akanendaba uJesu kakhulu ngalento yokuthi fanele kushunyelwe imali. Phela nje ufuna ukuthi abantu bengabanjwa imali. uMamoni. Akafuni ke sibanjwe uNkulunkulu wemali, akafuni. Manje indaba uthi esinqakiswa yona, no. uJesu ukunqakisa uqobo lwakhe, umbuso wakhe ongena kuphela, ongena kuzanyazanyiswa. Nalapho eba-provider abantwana bakaIsrayeli oyabanika imani ukuthi bedle. Ngoba uNkulunkulu whenever there is a need uyayi-provide. Yeah. Thank you Jesus. Ngisho ingcebo yakho uNkulunkulu ingaphansi komhlaba, ingaphansi kolwandle, ama-minerals, yonke into ikhona. Ayikho into engekho. Abantwana bakaNkulunkulu uNkulunkulu enza nabo isivumelwano uAbraham, abantwana bakhe uAbraham, abantwana bakaIshmayeli nabantwana bakaIsaac, bacebile nje labo bantu labo. Angebe yeke. uNkulunkulu waba provider. Ngenxa yababo wabo. Azikho izizwe engicebe njengalezi azizwe. Ngikhona bazalwane. Because ingcebo kaNkulunkulu i-eternal. So ke ake sikhulumeni ke bazalwane le ndawana le yokuwela ke manje egameni lika Jesu. uMark chapter number 4 verse 35. There is something eshiwo uJesu lapho. Kwathi ke kusihlwa, number 1 bamba kusihlwa. Once kwahlwa kusho ukuthi sekufike esinye isikhathi. Lesi sikhathi esikhuluma ngaso ukuthi uNkulunkulu abonakaliswe emandleni akhe bazalwane empilweni yakho nasempilweni yami. Ngicela ukubamba ukuthi empilweni yakho makuhlwile ikhona uNkulunkulu azoyisho. Lithi Nkosi, weeping may endure for a night, but joy comes in the morning. uJesu ukhuluma uthi kwathi makuhlwa bamba ukuthi ke manje kune phase or kunempi abasebezobhekana nayo la. Babe sempini, babesaba futhi. Kodwa lithi Nkosi kwathi makuhlwa into ezokwenzeka la sifunda khona manje, kuzowenzeka into ezoba yimpi ngalendlela yokuthi izobabuza into ukuthi nihamba nobani. Ngoba kunezimpi ezosibuza kule khathi okugcina ukuthi nihamba nobani. Now lithi Nkosi awuqhube mkhosi uNkulunkulu ngifundele. Chapter 4:35. Yes. Ukuthuliswa kwesivunguvungu verse 35. Ngalolo suku sekuhlwile wathi kubo asiwele siye ngaphesheya. Nakho ke. Amen. Bazalwane, we're going to pray. Sengizovala bazalwane. Siyawela. Kunendawana kumele sifike kuyona ye deliverance. Kuno line bazalwane ngenxa yamakhaya esiphuma kuona nangenxa yama traditional omhlaba. Kuno line esidwetshelwe bona ukuthi ngesibawela. Sidwetshelwe isitha. But let me tell you the good news. Uyawela wena. Uyawela. Yazi yini ezokwenza uwele? Ingoba uhamba noJesu. Awuqhubeke mkhonzi kaThixo. Base bemukisa isixuku. Isixuku siyamukiswa masuwela. Ngeke uwele nesixuku.
phuma esixukwini wena you are about to cross over. Bambana nalo uNkulunkulu wakho ozokuwelisa. Phuma manje esixukwini manje. Bazane le message personal. Kuzofanele ukuthi mawuphuma ngisho ngabanjwa abantu abawu2 kuphela noma abathathu. But there is one thing that I know. Your life will never be the same. Mawuzomuzwa uNkulunkulu umuzwe kaningi. Ungamuzwa mhlawumbe mina ngizokhuluma ngigcina khona because uNkulunkulu unginika isikhathi esithile. But sengathi le message ungafika uyizwe noma usesekhaya. Khona izokwenzisa lenkonzo le yokufuna yena bese uyawela. Mawuke wamfumana uNkulunkulu uzokutshentsha kuwelweni manje. Yabazwana sekumnyama emhlabeni sigayigaya abantu. Isigayigayi sesibeka sekumnyama manje emhlabeni sekuhlwile. Sekufanele siwele manje. Siye ku place of deliverance emagadara. Qhubeka mkhosi Thixo. Base bemukisa isixuku bahamba naye njengalokho ebesemkhunjini. Bahamba naye. Sihamba naye bazalwane. Ngikhona abangcwele. Angifundela uJohn 20 uverse 19 to 22. Awuthi ngibe ngifunda la. Kwathi ke kusihlo, angithi uyabona manje, kusihlo again. Kusihlo. I don't know, mhlawumbe kumnyama empilweni yakho. But ngicela ubamba amazwi waJesu la. Ngalolo suku olokuqala lweviki iminyango yayivaliwe. Abafundi bekhona ngokwesaba abaJuda babesaba. Kwakusebusuku babesaba. uJesu wafika wema phambi kwabo wathi kubo ukuthula makubekini. Ukuthula makubekini. Shalom, shalom. Because uJesu wayezoba addressa akhuluma amandla kubona, kwakufanele aqala athi ukuthula kube kubona. Kwakufanele adile nefiye kuqala. Mayifika uNkulunkulu kuwena engathi mntaka baba ungamamukela kahle khona ezodila kahle nefiye. Khona ezokwazi ukusebenza kahle. Ukuthula akuhlangane nabazalwane. Amen. Eseshilo lokho wabakhombisa ukuthi uye lovukile. Wabakhombisa izandla. Wabakhombisa nohlangothi. Base bethokoza abafundi beyibona inkosi. Okusho ngalesikhathi esathi ukuthula babona ukuthi uye kodwa abakholwanga ukuthi uye. Ngoba iresurrection babe ngakayikholwa ingakho babecashile. But wase bakhombisa evidence. Izwa ukuthi kuthini izwi lenkosi. Wasebuye ethi kubo futhi again ukuthula makube kuningi. Now he's about to do another thing. Lithi lenkosi ke njengoba bengithumile mina nami useyabathuma ke manje. Njengolokhu naye ethunyiwe nabo useyabathuma. Buka ke into ayenzayo. Wathi ukubasho njalo wabaphephetha. Wathi kubo yamkelana umoya ongcwele. Bayamkela iability. But akucinanga lapho bazana akubanga enough ukwamkela kwabomoya ongcwele bephephethiwe. Kwakufanele beyolinda. Engathi umoya ongcwele ngasinika ukulinda bazalwane. Sibe ngabalindi until we are endowed with power. Uma ujoyinwa umuntu ozothandaza naye, akujoyine ngoba nizothandaza, hayi nizoxoxa. uAdam oqala bazalwane wathi mangabe uNkulunkulu emphefumulela, wamphefumulela ukuthi abe u-living soul. Khona lokuphefumulela lokhu kuzowenzeka in the future. Uma ngabe uJesu ebaphefumulela la, yena he was a life quickening spirit. Niyezwa bazalwane? Ngamanye amazwi wabaphefumulela njengalokhu ubaba ezulwini emphefumulele naye. Ngoba uthi uJesu mayehamba emhlabeni obone mina ubona ubaba. Yena nobaba bebemude. So njengoba esengena la iminyango ivaliwe, akasekho kuleli izinga leli ebebemazi ekulo behamba naye engakafi. Use resurrected manje usekwazi ukungena kuvaliwe. Okusho sekuyilo Jesu ozokwazi ukuyifaka kubona bonke ngabanye. Usezophila kubona ngabanye.
Sengiyanga sekugcineni ke bazalwane. Uma ufunda uJohn chapter number 6 verse 16 to 21, uyezwa futhi ukuthi khuluma isimila lento ekhulunywa la. Lithi izwi lenkosi sekuhlwa abafundi bakhe bewukela elwandle, bangena emkhunjini, bawela ulwandle baya eKapernaum. Kwase kuhlwile. Yabona manje? Again kwase kuhlwile. Khumbula ukuthi lapha bewela besaya le kufike kwenzeka ideliverance. Khona into zabo abafundi ezazaleka lapho. Enye into abayibona besawela naye bale babona ukuthi kanti imoya yamlalela. Babona futhi ukuthi kulo muntu abakuyena ideliverance iyenzeka. Mase bebuya abazalwane, isizwe lenkosi uJesu walibala. Hayi Nkosi yami. Mawulifunda kahle izwe lenkosi usesha kahle uyathola ukuthi wayengalibele ngoba elibele wayithandaza. Ngalesikhathi bona beqhubeka nemkhumbi. Lithi izwe lenkosi ke lo Jesu obethulisa umoya kusayiwa le wabonakala esehamba phekwawo umoya. Ngoba lithi izwe lenkosi la bahlupheke emkhumbini babanjezelwa umoya again. Babambezeleka kwanomoya. Kanti uJesu uzoqhamuka esehamba phekwa amanzi. Bathuka. Ngicela uzwe kahle uNkulunkulu. Ngifuna uzwe kahle ke bazalwane ukuthi uNkulunkulu uthini la. Lithi izwe lenkosi. Wase kuhlwile uJesu wayengakafiki kubo. Kwavunguza umoya omkhulu. Lwavuka ulwandle. Khona sebegwedlile kungathi amastadiyo angama25 noma ama30 babona uJesu ehamba phezulu kolwandle. Wabakhombisa uJesu ukuthi angithulisi ulwandle kuphela, ngiyakwazi ukuhamba phezu kwezimo zonke. Let me release a prophecy bazalwane. Esondela emkhunjini bethuka, kepha wathi kubo, yimina ningesabi. Khona ibambeke le. Khona bafuna ukumngenisa emkhunjini. Umkhumbi wawusufika masinyane ezweni ababeya kulo. Ngicela nje le part le ukuyifunda kwenye version. Ukhona ophethe babukhumalo iphethe lapha King James version. Ngicela ufundele nje that last part. Ufunda 21 verse 21. John 6. Then they willingly received him into the ship. They willingly received him into the ship. Kwase kwenzakalani? And immediately the ship was at the land whither they went. Immediately umkhumbi wafika la waya khona. Are you catching the miracle? Banede bam-accommodate. Umkhumbi wafika lapho waya khona. Immediately umkhumbi wafika. Banede bam-accommodate. Kwangabe kusabe bekho ama-delays. Wavela umkhumbi wafika immediately. Awukum-accommodate once again ntambama. Khona lapho uzofika khona. Uzokuthatha kubeke ezintweni zakho. Bazalwane, once wa-accommodate uNkulunkulu kunespeed ongena kusona. Kuba nespeed ongena kusona. Lento ayikho emandleni amahashi ejubaneni lamahashi. Ayikho lento ebhanoyini ongaligibela elingagijimisa kakhulu likufisa ezintweni zakho. Ayikho lento ezimotweni emaFerrari namabhukati lemoto ezaziwa ngespeed. Ispeed sikuthixo. Bayeke bethu libele mawulibele noThixo. Bayeke bekuhleke. Awubambezelekile. Lithi banede bam willingly bam-accommodate bafika lapha baya khona. Okusho ukuthi lama delays abekhona kunomoya nesivunguvungu. Banede bambona wathi yimi ningesabi. Base beyam-accommodate.
wakuyoba nenkinga ukuba bamngenisanga emkhumbini. Angazi bazane sihambe noNkulunkulu wasalaphi. I don't know. But masingam accommodate again. Khona into zethe izolunga. Mhlawumbe kunama delays asemakhaya ethu belokho bengasindiswa sithandaza lokho sithi bazosindiswa nini omalume nobaba omncane nogogo nomkhulu nomzala. Hey, mhlawumbe awukuma accommodate nje. Nizosheshe nifike lapho. Oh glorious Lord. Ngoba mase sisindiswa sishilo utho lwethu. Sishilo utho sihamba nakho konke okwethu. Siye enkosini nakho. Uma isefikile ke kanje wa accommodateka itshe linqatshwa abakhe liphenduka inhloko. Phenduka inhloko. La u rejectwe khona ila khona Nkosi yami. Abangabi na choice khona sekufanele be accommodate. Sekufanele manje lapho kuphakanyiswa impabanga ezaleni ihlaliswe namakhosi. Glorious Lord. Ngoba abantu bazalwane Nkosi yami bayamfuna lo uNkulunkulu wakho ukuthi nje phela bakamboni. Nawe usabhizi nento nabo ababhizi nazo. Nabo basahupha izinto nawe uhupha izinto kanye nabo. Awu accommodate usimakade. Awuke manje accommodate for who he is. Ufuna ukufikisa endaweni yakho. Your goodness is running after me. Singasukuma sibe ngenyawo bazalwane. Your goodness is running after me. Ingoma ozoyicula leyo. If you can accommodate God, uzocula leyo ngoma. Hayi ukuthi uzobuyicula ngoba uzocula ngoba ubona igoodness yakhe kulandela. Ngikhona bazalwane. Ngegama lika Jesu, I want us to pray. Bazalwane. There is a grace of God that is going to make us to seek God. Kuzovuka ialtar likaNkulunkulu nasemakhaya. Lapho sibekeke khona. uNkulunkulu uzobuyisa ngisho ama prayer chains. Into enganqamuki yeprayer. Abanye mabesaba nje okunye abanye beqhubeke. Abanye mabesaba nje okunye abanye beqhubeke till God visits us once again. Oh yes, Holy Spirit. Yes, Holy Spirit. Your goodness is running after me. Your goodness is running after me. With my life laid down, I'm surrendered now. I give you everything. Your goodness is running after me. Baba wethu onamandla siyabonga. Surely goodness and mercy shall follow us. Asikwazi ukufumana wena bese singazazi ukuthi sibheke iphi la sibheke khona. Kunendlela nomendo ebizwa ngokuthiwa abangcwele. No isiwula kayokuduka kuyo. Ihanjwa ngawe le ndlela. Kosha bahandele kosha. Baba, we want to accommodate you. Ngena kulomkhumbi esikuwo. UNkulunkulu ozwi lakhe liyaziwa ubumnyama bubaleke. Ubuso bakho balekelwa amazulu nomhlaba. Have your way. Shukataya lamando Hosea. Put us back again endaweni yokufuna Baba. May the grace of God reign supreme upon us. In the wonderful name of Jesus. In the wonderful name of Jesus. Gama lika Jesu. Baba siyabonga.